ngishilo kwa abantu noma ngivuka ekuseni kenzani ngivulewini dango uvula umwindi kushaya umoya usungenza umbhede wakho usungena la ebathroom into yokuqala futhi uxubha amazinyo ugeza ubuso ugeza amakhala ugeza amadlelo uyalungisela for usuku uma unenhlanhla ukuthi ube namashawa ungakwenza konke lokho useshaweni emva kwalokho kusungaya-ke the first thing you must do ukuphuza iglasi yamanzi. Okay. First thing in the morning when you wake up. But la njengoba amanzi mina mengiwaphuzile ekuseni ngizwa ukuthi ngilapha kakhulu. Mawulamba kusho ukuthi i-system yakho i-clean. And two, mawuvuka ekuseni kufanele lingapheli i-hour noma amabili ungayanga endlini encane. Mawumuntu ophila. Okay. So iglasi yamanzi, there are 2 glasses of water abalulekile. Ile ekuseni mawuvuka bese kuba an hour before that. Those are the 2 glasses that are important. Lawa in between, it will depend uthini umzimba wakho. Okay. Yeah, ngiyazi ukuthi abaningi bazo 8 glasses. Which is akuloqiniso ngoba umzimba ethu ayilingana. Komuntu o50 kg, kono 100, kono 120. So ngeke ukwazi. Kodwa lo muntu ongaphakathi kuwena uzokutshela ukuthi womile ke. So okubalekile ke la ikakhulukazi makhuluma ngezikali zamanje kusho ukuthi ukulalela ukuthi umzimba uthini ukuhlonipha umzimba mawu respond because uzokutshela ukuthi yazi ngomile mase wena uyaziba ukuthi hayi ngoba mhlambe ngishaye kakhulu izolala mhlambe wadinga ngempela amanzi. Yeah, njalo ke lento ukuthi amanzi lawa awuzithandeli kodwa le 2 glasses engikhuluma ngayo noma uthi awafuni i-force ukuzokusiza kwi-system yakho yasekuseni ungakadli neyantambama an hour before you go to sleep. Lawa amanye in between umzimba uzosholo wonke ngomile into eyinkinga ke manje itenzela sithi masomile siphuze into ehlohlozayo kanti sixabana umzimba wethu. Into ehlohlozayo especially khona lezi ezithandana nethi ama 100%. Ayekho into 100% engahlala u12 months. Ukuze ungcono nje lo uphuza ukuhlahlaza kunawo ophuza u100%. The only way ungareduce ngayo ushukela unoshukela omningi 100%. Yeah, ungcono ufaka amanzi mhlawumbe half glass to have water. I know sidlele ubumnandi nawe. Wawududa ke lo sefridge manje mangifike ngiyawududa ufaka amanzi. Fanele ufaka amanzi uzoba ngcono ke. Okay. Yeah. Right. Ukhuluma ukuthi la muntu mevuka ekuseni kufanele vuka aqaqhuba. Unophula kumthetho la. Sometimes mangivuka mina ekuseni ngingiwasha umlomo ngamanzi kuphela. Kodwa ngiyathanda ukudla kuqala before ngixubha. Asilungisele. Abantu abaningi baqale badle before baxubha. Abanye baqale baxubhe. No, abaqale baxubhe before badle abantu abaningi. Abanye baqala ngokudla before baxubhe. Ikuphi right la i-system right? Uxubha ngitadulele ebusuku uyaphupha sometimes ukonto ekuthiwa umuntu udlisiwe ubone ethemba omnyama. Yeah. Uphupha udlile. Mawazibele ungaxubhanga usuyala. Asibambele exubheni futhi ngoba it's a first time we are meeting. Okay. Ukuxubha le xubho lezi babiza ngayi toothpaste. Usebenza. Uyazi ukuthi iyona elimaza umqondo wakho i-third eye ngoba ine fluoride. Cabanga uzalo ukukhulu uphuze uxubha ngento ene fluoride for the rest of your life. Zisiza kuphike lezi zinto mhlawumbe ibomvu no uthe indenye turmeric. So yini zizosiza ngani la ehlweni lesithathu with that eye? Zombili lezi zikwazi ukupenetrate zikwazi ukungena esikhunjeni. Uyazi turmeric for i-beauty yasetshenziswa kakhulu. Zombili zinama properties ukuthi zingene esikhunjeni kanti zingena ziyangqo i-fluoride kwi-third eye ziyoclearisha le flogging esigcwele lapho ngoba abantu bambe lapho manje nivuma yonke into engisho namhlanje mina ngoba iye ukwakha abantu abawu10 mabelalelile njoba ibonus kodwa luthiwa ngiphuma ngento ezingasile umdunga bizoduma le nto asiyazi ke uzobona no WhatsApp la Ntolo Well, sikhuluma ngempilo yakho ithethinta ngqo nempilo yakho siyazi ukuthi i-festive season isiseduze but also siyaprepare ukuthi ungene ke ngonyaka ozayo akubi resolution ukuthi mawungena ngonyaka ozayo ungena isimo sakho sempilo sishintshile ama habits obunawo aseshintshile we know ayila nje manje ukuthi
ziningi into esizenzayo, more especially njengabantu abasha. Siyabhema, siyaphuza, izinto esiyidlayo njengoba nje uchaza. So kubalulekile ngempela siqale phansi nje sishaye ngama-basic ukuze ke sizothi masikhula-ke sichaza kabanzi le ndaba yendlela esiphila ngayo nezinto esizenzayo ezilimaza impilo yethu. Umlaleli ezobe sekwazi uku-understand. But it's 28 minutes after 8, sizoyivala ngekudala. Cabanga ukuthi ngathi siqalele ukubijala la. Kodwa kanti akunankinga-ke. Mhlawumbe elakho lokugcina ngoba siyazi ukuthi segment yethu yokuqala next week sobe sesiqala-ke sesikhuluma ngama-topic okuyiwona la singena khona ngqo. Mhlawumbe ungathini kumlaleli ozolalela lolu hlelo every Monday or every Monday rather, njengoba eqala nje ukulalela sizwa sikhuluma ukuthi fanele ungaqhubhi nge-toothpaste ene-fluoride and besingazi leyo nto thina. So what would you say to umlaleli for the first time okuzwayo namhlanje emsakazweni? Ngizothi kusukela manje seso-breaka down into esokhuluma ngazo. For instance, amanzi nje wodwa ayinto enkulu kakhulu. Ngathatha ama-hours talking about water. Njengoba umuntu wayahila, sigeza ngawo, anento ey'ningi nokuthi futhi angcole kangakanani. So kukhombisa konke lokho ezikwayo lokho. Sibuye sizidle ekudleni. So besenza basic things ezenza ukuthi ukugula kungakungeni kalula. Sizothi ngokuhamba kwesikhathi sesikhava, mase ugulayo manje senze njani. Kodwa kwamanje ake sikuvike ukugula lokho ukuthi kungafiki kuthina. Siyabonga kakhulu Njomane, sokudedela. Ngifisa uNondulo abe umngani wale segment le. Uyena umuntu okhetha ukudla uNondulo. Wena amafutha osesikhathi sokunokhariphatha ukudla ungasawuthi uyinkinga nje umuntu ofanele adle ukudla kwakhe yedwa. Lokudla ndalo, nokudla njalo. Funa uhlala uhlafuna mawuphinde. Serious. Asiphilele ukudla, sidlela ukuphila. Hawu. Asiphilele ukudla Nondulo. Ngibifeke ngoba omunye wabantu abana-complications amaningi kakhulu, more especially uma bedla ukudla lokhu esikujwayele thina. Uyabona nje ukudla lokhu okuthosiwe kuyam-affecta njalo njalo. So into azidlayo uyayibhekisisa isikhathi esiningi. So uyena umuntu ekumele abe umngane walesho Nondulo. Nomuntu onesimo esifana nesaNondulo-ke ngoba komsiza ukuthi abeke indlela. Siyabonga kakhulu Njomane, abantu abadinga ukuxhumana nawe ngiyazi ukuthi unane online store njalo njalo, so abathola kanjani abantu?